Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa uKhathini. Umshana wakwaNgcobo Lufuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Bafowethu namhlanje ngizokhuluma ngento ethanda ukuba bucayi kakhulu. Ngiyazi futhi ukuthi abantu abaningi abazungizwa kahle. Abantu abaningi bazobona sengathi kunezinkolo engizihlaselayo. Kanti vele ngihlasela zona. Inkolo nje engihlaselayo la inoma ngabe yiphi inkolo ethintekayo kulento engizoyikhuluma. Ngoba bafowethu nodadewethu iqiniso kubalekile ukuthi uma sabantu silikhulume siliveze obala. Ngoba mawubuka indlela izinkolo noma amabandla ezicindezela ngawo zicindezela abantu, okanye mawubuka abantu abasemabandleni indlela abacindezela ngawo becindezela abantu, ayihambi kahle. Ngoba ukuthola ukuthi umsunguli webandla akazange nayikhulume leyo nto, okuwukuthi le ikhaya kukhona into ethile engafanele yenziwe. Kodwa kuba khona abantu abathi mabebuka abantu bese bafune ukubehlulela ngenkinga abantu ababhekene nazo. Yabona bafowethu nodadewethu, ukuphila phansi komthunzi welanga kuyinto ejulile kakhulu. Ukuba mpisholo kuyinto ejulile kakhulu. Yingakho ngezikhathi zasendulo ayengekho amasonto futhi kwaku right kakhulu amasonto engekho ngezikhathi zasendulo. Ngoba abantu babephila ngendlela okhokho babo ababethanda ukuthi baphile ngayo. Kodwa enkathini namuhla kwanembe kwafika amasonto, kwafika amabandla, zaqala izinto zonakala. Ngezikhathi zasendulo babekhona abantu ababephila ngokwentando kaMkhulu womkhulu, benza izinto ngokwentando kaMkhulu womkhulu. Ngezikhathi zasendulo babekhona abantu ababehlambulukile basembethe thina amakhehla awayehlambulukile awayekwazi ukuthi enze izinto ngendlela ehlelekile. Akusho ukuthi ukuhlambuluka kwamathongo kube khona ngoba nakusekufika izinkolo, cha, akunjalo. Ngezikhathi zasendulo abantu babezenza izinto unembeza babenawo, futhi abantu ababephila ngesikhathi zasendulo ibona amakholwa amakhulu nawayekhonza umkhulu womkhulu ngeqiniso. Yabona bafowethu, ngizoyikhuluma lento. Ukuyikhuluma kwami ingoba ngizwa ubuhlungu ngaphakathi enhlizweni. Ngiyikhuluma lento ngoba njengoba mina ngiyimpunga yesintu ngaphiwa amakhehla ukuthi ngenze umsebenzi wawo, ngikhulume nabantu, ngibaphilisa abantu ngolwazi, ngibeluleka abantu ngezinto zokhokho babo nezidingo ingakho ngizoyikhuluma lento. Mina baningi abantu esebeke bafika la emphelandaba athi umuntu impunga yesintu wafika isalukwazi kimi ngigula, safike sanginika intambo ekuhlaza, sathi ngiyifaka esihlakaleni, ngayifaka esihlakaleni ngaphila. Impunga yesintu kwafika ikhehla la nginikeza ubuhlalo obubovu nobumhlophe, lathi ngifaka esandleni ngaphila. Kwafika ogogo banginika ubuhlalo obublue nobuhlalo obuyelo. Umuntu abala umuntu izinto athi emva kwaloko ngaphila. Uthi kodwa impunga yesintu ngase ngihamba ngaye enkolweni engikholwa kuyo. Mangifika bafike bangikhumulisa. Inkinga engangibhekene nayo yaphinde yaqala phansi. Ibhlungu leyo nto bafowethu. Ibhlungu lento eyenziwayo emabandleni. Ukuthi umuntu kufika abantu abadala bakubo nesixazululo enkingeni abhekene nayo empilweni ayiphilayo. Mhlawumbe omunye uyagula,
ushawa amalungu omzimba, umzimba wakho ubuhlungu, kuyahluka ukuthi umuntu uphethwe yini. Bafika abantu abadala nesixazululo bathi ingane yami thatha ubuhlalo obubovu, thatha ubuhlalo obumnyama ubufake esandleni, thatha ubuhlalo obumhlophe ubufake esandleni, thatha ubuhlalo obuyelo ubufake esandleni, thatha intambo uyifake esandleni, uyifake esinqeni, uzophila. Nangempela kwenze lokho, aphile umuntu. Bese umuntu afike esontweni. Uma efika umuntu esontweni kuthiwe khipha lento. Umbuzo enginawo, ngingalwi ngimpunga isithi angilwi. Kodwa lento uma kuwukuthi iyakucasula wena oyilalele, kufanele wazi ukuthi ngoba vele iyiqiniso. Iqiniso abantu abalithanda. Umbuzo engiwubuza ukuthi uma umuntu enikezwe okhokho bakhe into eyikhambi, iyona ngani uma esengenile esontweni? Yini eyonakalayo esontweni uma esengenile? Kungani kungagadwa abantu abangena nemithi emibi ezogqilaza abantu esontweni? Kugadwa abantu abafaka intambo ekubeni intambo zizixazululo ezinkingeni ababhekene nazo. Lezo zixazululo bezinikezwa abazali babo kwamathongo. Sahlupha ngabantu abafaka iziphandla senzani. Kunoku besidhlupha ngabantu abazocindezela emabandleni. Webafowethu nodadewethu, awuthi ke nginisikele. Uyabona ubuhlalo nentambo noma ngabe yini oyinikezwa abantu abadala, leyo nto leyo iwumuthi ohlanzekile, iwumuthi ohlambulukile. Uma nje kufika abantu abadala unenkinga bethi faka ubuhlalo, lobo buhlalo lobo uma ubona ukuthi esontweni akuvumelekile, ungabulahli. Bukhiphe okungenani ubabikele ukuthi ngicela ukuya esontweni, abakufuni ubuhlalo, ngiyacela ukuthi ngibushiye ngizobuye ngibufake. Ningadlala abantu baniyekise izinto enizinikezwe okhokho benu. Ubuqashule wena ubuhlalo, uthi ubuhlalo wena ngeke usabufaka ekubeni lobuhlalo abunikezwe abantu abadala. Khuluma nabo abantu abadala ukuthi ngicela ukubushiya ngoba esontweni bayacwasa izinto engizinikezwa yinini bayazicwasa. Kodwa bayafuna mina ukuthi ezakhona esontweni ngizenze egcekeni lomuzweni. Kodwa ezenu bayazicwasa bafuni ngizenze uma ngisesontweni. Ngoba phela bafethu lento kufanele ibalance. Akufanele ukuthi into engiyinikezwa abantu abadala angibufakile mina ubuhlalo. Angibufakile ubuhlalo nentambo futhi anginayo. Kodwa ngimele iqiniso. Angikhulumi lenkulumo ngoba naku ngifuna ukuthi mina ngingene nobuhlalo esontweni, cha. Kodwa ngimele iqiniso ngoba ngiyaqonda ukuthi abantu njengoba bephila abaphuma emakhaya afanayo, abanazo inkinga ezifanayo, abanayo imisamo efanayo. Angikwazi ukuthi ngingathi mina abantu ababiyeke ubuhlalo. Angikwazi ukusho lokho ekubeni ithongo lakhe umuntu lishilo lona ukuthi umuntu akabufaka ubuhlalo. Njengoba ithongo lakhe lisibonile isidingo sokuthi afake intambo, angikwazi mina ukumyekisa. Ingakho ngibanika isiluleko bonke abantu abanentambo ezandleni zabo naseinyaweni zabo nabanobuhlalo. Uma kuwukuthi leyo nto wayinikezwa okhokho bakho, ibona abasho njalo nogogo bakho, ungavumi ukuthi bakukhiphise ebandleni okhonza kulona. Ungayivumi leyo nto. Ungayivumi leyo nto. Jika buyele emuva. Fika ubabikele okhokho bakho ukuthi bathe ubuhlalo bami ngingangeni nabo. Ngiyacela ukuthi ngibushiye bese ngihambeke ngizobuya ngibufaka. Ungabiyeki, buyeke mawuya khona ngoba babufuni. Uma usubuya khona bese uyakufaka. Hayi ukuthi ubiyeke nje inhlobo, ubiyeke nje kukhulu ukuthi usubiyekile baboyenza leyo nto. Ngoba baningi abantu othola ukuthi babiyeka bayagula, abasaphumele obala basho ukuthi ngayekiswa mina ubuhlalo, ngakhishiswa intambo engangiyifakile, ngaqhubeka ngagula. Abasakusho lokho. Ngoba ngathiwa bavela abantu manje
ungabona ukuthi ngempela kudlalwa ngabantu. Yabona into nje ngiyikhulunyiswa ikona ukuthi baningi mina abantu sebeke bafika la bezofuna izaluleko ukuthi njengoba nganginikwe okhokho bami ubuhlalo ngafike ebandleni engikhonza kulona bafike bangikhiphisa. Angikhulumi ngebandla elithile la, ngikhuluma nanoma ngabe yiliphi ibandla elithintekayo kulento engiyikhulumayo. Hayi ukuthi ngikhuluma ngebandla elilodwa, noma ngabe yiliphi elithintekayo kule nkulumo ngikhuluma nayo. Le nkulumo ibheke kulona ngqo ukuthi yekani ukudlala ngabantu, nibayekise izinto abayalelwe okhokho babo ukuba bazenze ngenhloso ukuthi basizakale ezintweni ezithile, ngoba lezo zinto aziphazamisi ngalutho esontweni. Into ephazamisayo esontweni umuntu ongena nomuthi, umuntu ongena nesibhamu esontweni, umuntu ongena nesikhala esontweni. Lo muntu loyo ufanele ukuthi avinjwe, lo muntu angangeni nalo. Sihlupha nini ngabantu abanjalo abangena begaxile emabandleni? Wathi umuntu embethwe yithongo, umbona umuntu ukuthi umbethwe yithongo, ithongo lamnika ubuhlalo obuwusizo olithile kuyena, samcwasa pho thina simcwaselana. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu thola ukuthi inkolo ayihambayo uthunyiwe abantu abadala, labo bamthumile futhi ukuthi afake lobuhlalo. Thina uma kuwukuthi siyakholelwa kubantu abadala, yini pho singakholelwa ezintweni abantu abadala ababanika zona abantu njengezixazululo? Hayi bafowethu, ezinye izinto azifuni ukuthi sizenze ngamawala, akufuni lokho. Ngoba mangathiwa ngempela ke hlehle sibuyele emuva, ubuhlalo lobo buyinto endala. Ubuhlalo okhokho bethu ababekade bebusebenzisa. Abantu abaningi ke bazi ukuthi ubuhlalo mhlawumbe bakhiwa ondle, ubuhlalo bakhiwa ondle bezikhanya ilanga. Izinto lezi eziyimvelo, bukhona ubuhlalo bomhlophe obuyimvelo obabukade busetshenziswa imali ingakabi bikho. Makuthiwa umuntu uyaganwa mhlambe wesifazane uyaqholiswa, wefaka ubuhlalo bomhlophe. Zonke lezi zinto bafowethu amathonga asitshela ngazo izinto ekufanele ukuthi sizenze. Mina mabe ngafika mina okhokho bami betha ngibufaka ubuhlalo, mina ngabufaka, mina nobubovu futhi ngabufaka, abukho engeke ngize ngibufaka bese ngingayi esontweni makuthiwa kufunakala, okanye ngingene nabo ngibufihle. Ngoba baningi abantu abangena nezinto ezingasile ngaphezulu kobuhlalo emabandleni. Baningi abantu abangena nezigqabo, bangene namabhodlela emabandleni bese bafuna ukuba ngcono ngabantu abanabantu abadala. Ukuba nabantu abadala kuyona intando yomuntu. Njengoba nje thina sembethwa abantu abadala sineziphiwo, kwakungeyona intando yethu. Thina intando yethu kwakukufunda, safunda, saqeda, sagogoda. Kodwa abantu abadala bathi wena ngeke ukwenze lokho ohlelele kona, uzokwenza lokhu kwethu. Manje kubuhlungu ke bafowethu uma wembethwa abantu abadala bese abantu bakhombisa ukucwasa, abantu bakususe entweni okhokho bakho abakuyalela kona. Sengiphetha umbuzo uthi uma umuntu efaka intambo akusabusasonteka yini esontweni? Uma umuntu efaka ubuhlalo inkonzo isabusakwazi ukuqhubeka ngenxa yokuthi umuntu ufaka ubuhlalo? Hayi bafowethu, ekubeni kodwa imigexo abantu bayenza imigexo othola ukuthi yakhiwe ngabo ubuhlalo, noma lobo ingoba obabantu abadala. Asingadlali ngabantu, asingabadukisa abantu, sibayekise izinto abayalelwe izona okhokho babo. Asidlungi izinto esoziyekisa abantu. Hayi, angawageqa amagula ngoba ngemuke ngenzeka ukuthi nale nkulumo yami ayizwakalanga kahle, iyababa kwabanye, iwupelepele, ingoba vele iyiqiniso. Impunga yesintu ke le ingwe ehamba namabhubesi, unyama nambana kwabazonda iqiniso. Asuthathe kumfanekiso oqosho usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Incwadi zethu bafowethu zisekhona. Nazi incwadi zisekhona bafowethu. Sithini isintu, amava ahlabahlosile,
indlela yesintu uyokhuluza ukhokhobe. Mazi zonke kanje 1200 sisuke sikwephulela. Uma iyodwa sithini isintu 550, amava 550, uyokhuluza ukhokhobe 350, indlela yesintu 750. Asuthathe kumfanekiso oqoshisa udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impumi nga